Marty. Umsindo ngibhala abakhulumayo. Yeah, alright, bro. Great. Now, yeah, just get. Ngeke sikole ivula nami sethi ngesikoleni ngibuka mhlawumbe mfethu mhlawumbe nge next week Ngibona ngisakwazi ukubhala. abantwana mfethu sawabe ngiqale sifundisana kahle ukubhala ukuthi sisangakwazi Mfethu, wenzela ngayo la. sini kunani Thumbu lesikipha sakho lesi sibongo. Hayi lesi sikipha lesi infinity mfethu. ase-infinity usikile uyabona mfethu Ngicheck intombi yami la. oke ukubhekele ngawo ayinasi sona lesi Somebody and someone just opening up. akwazi ukuyela lapho Kangazi. Mama ngisifisa ukwazi buka wena intombi ya, awufethu ungasilahle ngiyakucela mfethu ngeke ngisilahle yini manje ngawo. alright ikwaze kwabhore kanti lapho nomxhosa uphilele nemakhaya Kahle ngiphinde ngomsomi emakhaya. kusasa Apha ngoba nezikolo apha seziyama. idala indaba yesikole Kodwa yini ngasabalezi libazisa ixesha manje ndithi ngizohamba nje apha endlini. alright Singaphinde ndikho. Awukusephi boy ngifuna umxhosa. Mnyama. Friend, Na. awukusephi bro. ngihamba Kade uhlelo ufuna umxhosa la. ngizonisefeni ngixhosa la le phela ngicina la day phela la escape Hey mfethu umuntu asaziyo. Yebo mfethu, sure bawusho lesikipha sakho sanga malini? so 250 250. sure Yabo bengicabanga lana. singibangani Anguthi mina ngithathe lesikipha sakho yabo lesidala. Bese ngithenge isishaka sithathe okwena. mina ngithathe isisho ngithathe isidala manje uzohlephe usinganini Angiboni ngenyanga lena. Futhi angiboni kule. Bese unyanga us3. Sithenga awushowcase ile. hayi kuphela flop wena kumuntu kuyosenga nje yonke Angiqondi. iyodwa buka-ke khona kumele kuye khona ungibone isiqole mhlawumbe kuphela sibusa kusasa khululeka Sisithatha skipha la salahleka. salahleka anamthatha ifoni Mfethu. hayi ngithatha yo uzothola bese ubusa isikipha sami na Awufethu. naye usehamba Awufethu wrong. hamba yonzani hamba hamba Lethu. abadla ungene